ngasho ngathi kufanele siyipractice nomphathi. Umuntu enze iwill, ashiyele ingane zakhe imali namafa nemoto nemizi nayo yonke into. Ashiye indodla, akashiye indodla mase engalishiyeli lutho ibandla. Hayi ke akushitha awusekhona kwa. Ngizwakalile kodwa la. Ngithi mina umuntu enza iwill ashiyela umyeni wami zokushiyela imoto eziwu5. Ingane zami zoshiyela umuzi. Lezi ezinye ngizoshiyela 2 million. Afe. uJesu engamshiyelanga ivele le ka 2 million isinhla 2 million. Ha. Vele uma usefile usuku ungasashona ngake lapho usuku ungasena hlonipho. Sethi usefile vele loyo. Lalelani ke after tears maqeda ungcwatsho sobadedela abazalwane behamba. Bese siyasala sikhiphe. Bathenga utshwala ngemali yakho, bathenge yonke into kube ikajekeni house kwehle kwenu kudliwa imali yakho okholwayo. Hayi bazalwane, ibandla sikushiyelani lona? Uthi mangifa ubana kathatha lokho kodwa ngicela u50,000 wami kwipension yami uhambe uye ebandleni uJesu atholi awu bazalwane. Buka lento ngathi yimpi. So fanele bazalwane benze ngenye indlela, benze ngomunye plan. Kutha nje ubhala nje izinto zakho, obani ushiyela nalendoda yakho ishiyela imali. Hawu, uthi nje kudlula ivike lodwa angena usiso namabele amade esezoba umama la ekhaya. Adle yona le mali. Hayi boshiyela uJesu wena imali. Ngiyacela ingane zami u100,000 nibiza umfundisi azosayina nami kumali yami eze ngisebenzele kanzima uJesu athola imali. Imali zakho ihliwa abantu abarongo uzofa zidliwe njengoba ungasidli. Angithi unqane ngisho ukuyikhipha wena. Ukuyodla nje imafini lapha emakempini phuza inkomo uyanqena. Yasave. Sevela ukufa. Idla nje imali yakho untwinye zonke izingane endlini. Lalelani ke 25 namhlanje nyangasi angizobuya late. Kopheka yapheka odla yadle ngoba nginjani mina? Yodla imali yami engenza njani? Uthatha kweshumi 10% uthi baba le mali ngifuna ukuyidla nawe. Ufuna ube oqala oyithintayo. Uthatha 10% uphonse endlini kaNkulunkulu uqhubeka uhamba uyikhiphe. Awuhambi uyolala ehotela wemuntu wesifazane. Ulale nje usuku olodwa uginqize wedwa empedeni. Uhlezi upitshwa abasukulu, uhlezi upitshwa njalo nje wena impilo yakhe imuntu. Kodwa uyasebenza kanzima uyakholwa. Awukutshela uNkulunkulu uthi cha. Sengikhathele uba wesifazane ogcinazekayo. Ngisho ngathi kufanele siyipractice nomphathi. Umuntu enze iwill, ashiyele ingane zakhe imali namafa nemoto nemizi nayo yonke into. Ashiye indodla, akashiye indodla mase engalishiyeli lutho ibandla. Hayi ke akushitha awusekhona kwa. Bathanda. Ngizwakalile kodwa la. Ngithi mina umuntu enza iwill ashiyela umyeni wami zokushiyela imoto eziwu5. Ingane zami zoshiyela umuzi. Lezi ezinye ngizoshiyela 2 million. Afe. uJesu engamshiyelanga ivele le ka 2 million isinhla 2 million. Ha. Vele uma usefile usuku ungasashona ngake lapho usuku ungasena hlonipho. Sethi usefile vele loyo. Lalelani ke after tears maqeda ungcwatsho sobadedela abazalwane behamba. Bese siyasala sikhiphe. Bathenga utshwala ngemali yakho, bathenge yonke into kube ikajekeni house kwehle kwenu kudliwa imali yakho okholwayo. Hayi bazalwane, ibandla sikushiyelani lona? Uthi mangifa ubana kathatha lokho kodwa ngicela u50,000 wami kwipension yami uhambe uye ebandleni uJesu atholi awu bazalwane.
kufanele abazalwane benze ngenye indlela benze ngomunye plan kuthiwa nje ubhala nje izinto zakho obani ushiye nale ndoda yakho ishiyela imali hawu uthi nje kudlula ivike lodwa angene usiso namabele amade esezoba umama la ekhaya adle yona le mali hayi boshiyela uJesu wena imali ngiyacela ingane zami u100,000 nibiza umfundisi azosayina nami kumali yami ezengiyisebenzele kanzima uJesu athola imali imali zakho idliwa abantu abarongo uzofa zidliwe njengoba ungasidli angithi unqanda ngisho ukuyikhipha wena ukuyodla nje imafini lapha emakempini phuza ikhophi uyanqena yasave sevela ukufa idla nje imali yakho untwinye zonke izingane endlini ulalelani ke 25 namhlanje nyangasi angizobuya late opheka yapheka odla yadle ngoba nginjani mina yodla imali yami engenza njani uthatha kweshumi 10% uthi baba le mali ngifuna ukuyidla nawe ufuna ube woqala oyithintayo uthatha 10% uphonse endlini kaNkulunkulu uqhubeka uhamba uyikhiphe awuhambi uyolala ehotela wemuntu wesifazane ulale nje usuku olodwa uginqike wedwa empedeni uhlezi upitshwa abasukulu uhlezi upitshwa njalo nje wena impilo yakhe imuntu kodwa uyasebenza kanzima uyakholwa awubutshela uNkulunkulu uthi cha sengikhathele uba wesifazane ogcinazekayo